njalo ngicabanga kusuka ngo-2007 abantu befaka kulezi zinto zamathini zothayela kuthiwe bakhele imixhaso. Umbuzo enginawo leyo mxhaso ngoba yaphuma imali yayo kwenzakalani? Yayiphumela ukuthi yaphumela abantu abangaki? Yini phokuqhubeka abantu ukuthi sizwe kuthiwa abantu bashane nemjondolo, abantu bamukile, abantu ingane zabo ishawe ogesi ngoba le mjondolo yafakwa nje kwakushiwa kanjalo abantu sebezenzela bona kinyoka lento eyingozi elimaza abantu. Bahlala kodindela kuze kube namhlanje. Uyabona nje mangathiwa lapha koMlazi. Mina ngathi funakala ibukeke eduze kakhulu into yakhona ngoba kwasuswa abantu lapha estation kaMnyanto. Bayolahlwa khona indawo kuthiwa abanye baya koZamani ngaphesheya. Labo bantu lokhu bashiwa kanjalo. Akasekho umuntu oyikhuluma indaba yabo. Kodwa imole kwakuthiwa bayisukela abantu izokwakhiwa. Isiyakhiwe yaze yasebenza. Umbuzo enginawo kuze kube nini kanti kugangwa ngabantu? Ngamabombe kangabantu kodwa ekuyibona babaphushela ukuthi ababe izinto ezinkulu. Kungani mawuke waba sebuholini bese bamkhulu kuna wonke umuntu okhona eSouth Africa obekushayela ihlombo ukuthi ikhuphuka phela uyosiza abantu? Kungani ubese umuntu nomuntu abekwe iposition yokuthi funa kubenefite umndeni wakhe naye kuphela akhohlwa abanye abantu? Ngeke nje noma kuthiwa ngisebenza njengoba ngisebenza nje indlela engisebenza ngayo, ngeke mina ngizocabanga ukuthi funa mina ngithathe khona izingane lapha kithi ezalwa abafowethu ezalwa odadewethu eseyikhule nje seyingasebenza, kodwa ngoba nginento ethi ziningi izinto umuntu asakwazi ukuzenza nakwazi ukuyilekelela ngazo. Asikho isidingo sokuthi mina ngiphuthe umuntu akusizakale zona. Bekhona abantu endaweni engibaziyo ukuthi bacindezeke kangakanani. Ngoba kushuthi mina ngizokuphanda ukuthi ngoba mina ngiyakwazi ukuletha isinkwe ekhaya. Ngithini ngaloya muziki ongenayo isidalo umuntu okwazi ngisho ukufika nekwebha likamentshisi uma kuthiwa ugesa awukho. Yini mina ngifuna ukufida umlomo vele okwazi ukuyidlela. But sokunika isikhashana nawe Boba ngoba bakhuluma kanje abangene Boba ongenani iyaqala inkinga. Ayikho inkinga ekungeneni kwethu nabazongena. Masingase nje singakhohlwa abantu. Ngoba isifo esibi ilesokhohlwa abantu. Futhi singabe okombela kwesabo. Lokho okuncane sinakho ekade sikwazi ukulekelela ngakho abantu ngeke kuze kushintshe. Soqhubeka sibalekelela abantu. Kodwa mayikhona indlela eyilungele eqondile ukuthi la kuyaphoqa ukuthi akulekelelwe abantu. Cha funa singene necapha impela kwaBloss esithi Bloss phuma uhambe uyosiza abantu. Bathi inkinga mbomulo 5 years enisuke ninikwe wona. Uyabona kulo 5 years eniphathiswe khona amandla. Mncane kakhulu ngoba manje kwawena usungakayishithi impilo yakho. And as a result abantu bafuna ukushintsha impilo zabo ngoba akubukeki ukuthi uMbobo bese uchampionship uMbobo bese yimeya lapha eThekwini kodwa uMbobo futhi kuyaxoshwana ke kulezi zinto zenu usexoshiwe manje uMbobo usegibela itekisi. Mina kube kuya ngami ungabe nje wonke la kusuke kuthiwa kuyakhethwa khona. It's either noma ngabe yini kuthiwa nje umuntu unikezwe 2 years not 5 years. 5 years is too much. Ukwale nje right mncane ngoba hayi mkhulu kakhulu ngoba uyabona ukuthi umuntu mayehluleke ukwenza kahle emphakathini unyaka oqala nowesibili iyophela iminyaka emithathu ke phekwa leminyaka emibili abantu behlupheka. Ngoba kube kuthiwa kuba 2 years umuntu ngabe uyazi ukuthi akasebenzele ukuthi wenza sure ukuthi unyaka no half uzobe sebenzela umphakathi bese igila ke lemkhuba yakhe ke kulo 6 months osele. Bona bafuna ukugila imikhuba manje abantu bafuna ukuqala ukugila imikhuba kusuka ekuqaleni. Uyabona 72 months umuntu agila imikhuba. Hayi basibulale Futhi sisazofa masingakayitshela ukuthi iliphi icephe esingancika kulona inkatha. Lo inkathi khona. Cha ngifela ngikwazi mina ukuthi ngisho isibongo sakho ngiyekushe esami. Uyabona? Mina nami ngisho la engibona khona ukuthi la ngingaba naye upper hand ukuthi ngikhulume kufuna ngikhulume kuzosiza wena.
Angikwazi ukuyokhuluma ngelinye iqembu kuyothi umuntu angawuvotela elinye iqembu. Bengingazi ukuthi uma eselivotela umuntu abuye athi hayi Sikhakhane sengalivotela iqembu wathi angilivotele. Kodwa angisizakali bese ngithi ngizophendula ngithini. Futhi mhlambe mboma sike sabona isikhathi esiningi engathi uyimbandakanyile kakhulu ne-march and march. Yebo. Angazi ngifuna ukuqinisekise lokho akufuna ukuthi ngiboneke izithombe kuphi kwi-social media ngoba kwesinye isikhathi lezo zinto kusuke kuyinto ey'ngekho. Uyabona ke March and March ngiyithanda ngaphezulu kwami. Hayi bo. Ngiyithanda ngaphezulu kwami ngisho nama ngithi kuthiwa nina nenzondo Yeah. yabantu bangaphandle. hayi ku right sibe nayo. Nabo bazonde nabo masisema kubo. Yeah, ngokungemthetho. Uyabona mangixosha kithi ngine right ukuthi ngixoshe kithi ngoba nginezizathu ukuthi ngixoshelana. Nawe futhi uma unezizathu zokungixosha kithi ne right ukuthi ungixoshe. Abantu bokufika nje abahambe. Or it doesn't matter ukuthi baneyimvume or banamaphepha. Abahambe nje kwazona ayisadingeki ngoba kwazona lezi imvume bayintshontshelo abaholi bethu la eSouth Africa ukuthi bebe nazo. Ayikho into nje ekuthiwa imvume ngoba kumanje siyazi kumanje khona ama home affairs avuliwe aseyindlini. Enza zonke izinto ngoba i-system yase South Africa kwanikelwa ngayo. Kuyibona futhi abaholi bethu abanikela ngayo i-system. Kubantu bangaphandle. Ngoba kwenziwa ama-home affairs beyashadwa kwenza abayahola benzela osasa abantu bayahola kodwa wena ungwale South Africa kunzima kabi ngoba ungavuka kusasa sekuthuza uyahola. Kodwa phela inkece bayiproblem. Ingece kabani? Nobudedengu wabantu abaphethe. Njenge-government of national unity of provincial unity. Ibona abaxegisa lemithetho ngokuwenza izinto ezirong kube sekungena labantu. Uyabona mina